ningakhali bantu abami siyabonana ngelinye ilanga bafowethu. Kimi seliyangumtsha wendoda umhlaba msakuthwala ngesifuba. Hlalani phansi bantu abami ngifundisa. Angizukunishiya nodwa nanti fana ngokukhanya. Lona ngumqulu wamagama nezenabelana nawo njengeliswa kwenu. Bantu abami phika nomhobolo lelo ifanele ngikusikele. Mina abantu abami bengifisa nifunda ukunikela nizibekele abantu. Kuyakuthi ke nanxashane seningikhumbula ningangitheli ngezinyembezi nabongiphendula idlozi elini. Kodwa uma nihuba ngiyakufika ngomkhuleko wakusihlwa ngimlobele izinganekwane ngimlolozele ngishushu ngisuke. Namuhla abantu abami impilo yami ibhekene nempi yenyama nomphefumulo kusokana ngokuhlangana. Kimi sekusena umndondo sengize ngamkela igcwele leswelo sababoqanyama. Kodwa nasi isikhumbuzo sami sokugcina. Uthando lwami kini lungangenani lezinkanyezi bantu abami ngikuthanda ukufa. Mina ngiboshwe izinseka ngabe kade ngakhululeka iqiniso isiphambano nasi. Eyami impilo kayinotho ngaphandle kwenu bantu